Wamangaza abantu abaningi u-anti waba yisicebi endaweni kungalindelekile ngenxa yokuthi kwakwaziwa ukuthi uwumuntu oswele. Uyachaza-ke uMliso okhuluma kule video ukuthi wagcina eshiswe umphakathi ngenxa yokuthi kwatholakala ukuthi wayethwala ngey'ngane zakhe. So uma echaza lo muntu uthena angingamvezi igama angingamusho nendawo angingasho futhi ukuthi lento yenzakalaphi but nje uthe nje ufisa ukuthi angixoxele istory kumina ukuthi ngiyanixoxela nina noma ngisiyeka kanjalo but ke bengeke ngisiyeke isigameko esinoju kanje asiyekwa phela isigameko esinoju kanje kumele nginixoxele shuthi lo muntu lona ungifonele wathi Mthetho kune story sika Rich Aunt engifuna ukuxoxela sona shuthi uanti wakhe uyabona ingakho ethena ngingamusha igama ngingamusha ukuthi uhlalaphi because ubengafuni kwazi ukuthi ungubani bawubani so uthi lo anti wakhe lona yena ushuthi ubaba wakhe untombazane uyintombazane umuntu wesifazane lo ngixoxela lesi story shuthi ubaba wakhe untombazane washona then mayeshona ubaba wakhe athi lo akahambe shuthi umndeni umthathu uhamba ohlala noanti then uanti ke bekuwumuntu obephila kanzima nje izinto zingamhlanganeli uyabo ebambeka but uanti ubenezingane ezu3 okay bafowethu so ke lo anti lo umuntu oyizamelayo onengadi ohlezi nje otshalakho njalo makufika isizini yokuthi avune ebese yavuna uyabo shuthi ngokuhamba kwesikhathi uanti kuduma ukuthi ulahlekelwe ingane yabo hayi uqale manje umphakathi kuqale kube nezinkinga kufakwa ama post kuphi missing person ingane yalahleka ingane yomfana ingane kaanti yokuqala eyomfana hayi kuqinisiswe ko social media kuqinisiswe emaphoyiseni lutho ingane ukutholakala eyomfana kuhamba isikhathi ibhekwe ingane ibhekwe ingatholakali but ke uthi yena lo obengixoxela okwakubathusa bona ezumndeni ukuthi uanti wayengenayo inkinga nje kanjalo wayengenayo inkinga kangako yena so wayengakuvezi ukuthi mhlambe ngabe ukhathazekile ngengane yakhe o ngabe kwenzakalani ayi shuthi kugcine sekuthuleka ke kudlule 2 years sekuthulekile ngaleyo ngane ingatholakali for isikhathi eside kuthuleke kanjalo hayi kuthiwa kwabonakala ngoanti vumbu anti usenama truck vumbu uanti unama business manje uanti ukuthi nokuthi uanti nangu anti usevele emaphephandabeni nangu anti uyabo ngama companies amaningi aseyamfanda uanti nazi izinto eziningi seziyamfanda uanti ama business sekufika abantu abakhulu egcekeni manje wakhula umuzi kwakhiwa isithabathaba hey wa rich uanti yes ayi kugcine kungatholakali kungasolakali futhi ukuthi mhlawumbe kungaba uyena uanti uyabo mase bembona uanti use rich aunt uyabona nje ukuthi lo muntu lona ukhulile but useqala ukuba islay queen nyana uyabona nje into zakhe sezimhambela kahle uhamba nangeemoto ezinkulu yonke into inkulu uyabona nje yonke into i-soft life yonke into uphila nje i-soft life uyabona hayi nangempela ke kuhamba isikhathi kuphinde kulahleke enye ingane lo auntie lo unyaka nonyaka akwenzeki engahlabi la egcekeni unabafana akabethembayo ukuyibona bona bamlusela inkomo labafana bawu2 yayizwe indaba unabafana usenabantu abamsebenzelayo ngithi manje usenama business unabafana abamsebenzelayo khona la egcekeni uyabo useyisinana yabo like uyimpunyela njengamanje uphila ngalento unemali so labafana laba bawu2 ukuyibona bamluselayo okuyibona abagadene egceke njengabafana ungathi abafana basegcekeni okay abafana ke njengamanje laba bahlala la egcekeni asebazi njengamanje ukuthi okay uanti mayiphuma uyakuphi uanti mayiphuma uyakuphi uanti mayiphuma uyakuphi so kuthe ngenye imini uanti aphinda lahlekelwe ingane yabo so lo auntie lo ube nezingane ezingaki 3
yafike yalahleke yodwa yomfana. Sekuphinde kulahleke intombazane manje. Antu nezingane ezu3. Eyomfana yokuqala okuyona yalahleka 2 years ago. Ebese kuphinde kube intombazane. Nayo le ntombazane le yalahleka kulamantombazana awu2 anawo anti. So ke kuphinde futhi kwenziwe one and the same thing, kwenziwe one and the same thing. Umphakathi ke njengamanje ugcineke ususola ukuthi ayi engathi uanti uthwele. Yabo. Hayi kodwa nje kube into abantu abahambe beyikhuluma bengamconfront yena ukuthi bemtshela ukuthi kahle hle wena uthwale ngezingane zakho. Yabo. Hayi iqhubeke lento yenzeke uanti abe umuntu nje osomabhizinisi wasemakhaya. Unezitolo, unamathaveni, unawo yonke into. Uyabona? Hayi uthi ke umntwana lo obengixoxela. Uthi lento ke yaseyonakala. Yes. Kwaqala kwalahleka umntwana wakamakhelwane wokuqala. Hayi befunise becinga ukuthi ngabe kwenzakalani kanti kahle ngapha endaweni la endaweni yakithi. Kwalokhu kulahleka izingane kancane. Uyabona? Hayi kufakwa amaposti kuyiwe emaphoyiseni njalo nje lezi ngane mayilahleka ayitholakali. Akwaziwa futhi ukuthi yini eyenzeka kuzona. Uyabona? Hayi nangempela kulokhu kuqhubeka yenzeka lento kulokhu kulahleka izingane. Uyabona? Ebese induna yesigodi okanye uchief wakulowo mphakathi ebese ebiza igathering or meeting. Uyabona? Kuhlalwe phansi kukhulunywe ngalodaba kubukeke ukuthi yini engenzeka. Thiwa nje kwaphawula umuntu oyedwa wathi ngisola kasibanibani kuvele kwaqubuka nje kungaziwa ukuthi imali bayithathaphi, kungaziwa ukuthi kwenzakalani. Kwakhona futhi lapho kwasibanibani kwalokhuzo kwalahleka izingane ezimbili. Njengamanje uanti wakhona have nemali. Ngisola ukuthi ngathi uyena lo othwala ngezingane. Uyabona? Hayi oyedwa wabo ebese ethi no yazini ukuze sithole istory kahle kumele sithole umuntu oclose kuwo lo wamndeni. Sazi ukuthi kahle hle le mali iqhamukapi kwenzakalani. Excuse me. Kungani sebenemali ngokusheshsha okungaka. Ke umphakathi wamqonda ngqo umfana olusi inkomo khona. Mawumbamba wamfica ngasemfuleni elusile. Mawumbamba umphose phakathi emfuleni umgwilizisa. Njengamanje umphakathi uhlomile uyizingovolo ufuna ukwazi iqiniso ukuthi kahle hle kwenzakalani ngoba wayesesolakala phela uanti ukuthi njengamanje ngathi uanti oba uthatha izingane zabantu la endaweni. Uyabona? Hayi abanjwe lo mfana lona aminziswa umfana agcineze akhiphe yonke ingonyuluka. Uma esekhipha yonke ingonyuluka umfana useyasho ukuthi okay ngiyalivuma iqiniso vele uanti walaphana uthwele. Njengoba ningibona nje mina ngumsebenzi wakhe. Ithina esaziyo ukuthi izingane ezukuthi zashonaphi. Wathi hawu usho kanje wathi ngazi yonke into ngizonitshela yonke into ngicela ningiphuzisa amanzi. Seshayiwe phela umfana washawa umphakathi bampenda ngenduku. Wathi ngizoyikhipha yonke ingonyuluka ngisacela ukuthi ningiphuzisa amanzi. Hawu kwamemeza ikhehle lidala lathi ikhehle lidala ningamnika amanzi uzofa. Hayi nangempela kuthiwa hayi bamthatha bamuse enduneni bamuse enkosini yesigodi. Kwathiwa lento lesifuna uyikhulume kukhona inkosi yesigodi. Yathi inkosi akwazi ukuthi bathi mase befikile kuinkosi. Yathi inkosi akwazi ukuthi kungakhulunywa lolu daba umnini wendaba engekho. Akuhanjwe kuyolandwa yena lo anti lo. Angazi ukuthi ke ngoba ingane mayisixoxa bajwayele ukuthi abantu abatshethe o abathwele bebe nama bodyguard. But ithi ingane bafike bamtapuna anti kwagcwala abantu kwathi egcekeni.
kwagcwala umphakathi kwangazi ukuthi kunelokhu kunemashi kwagcwala igceke lathi bafike bamtapuna kanje bamphosa gandaganda lo ababehamba ngawo bawushaya ugandaganda baze bayofaka phakathi enkosini. Abantu balana induku bafuna ukumbhaxa kahle sebelazi lonke iqiniso ngoba base bekhathele umphakathi sekulahleka izingane seziningi izingane zamantombazane ezalahleka nezabafana izingane nje endaweni ingane yayisigadwa le ntombazane mayixoxa ingane yayigadwa mase kuqala nje kuba no 5 years 6 years kwakugadwa ekuthenini kungalahleki. So bemthatha u-anti ngawo lo gandaganda beze bomfaka enkosini. Mabefika enkosini bese kuthiwa awukhulume mama kwenzakalani. Athi yena akazilutho. Umphakathi uvela umphakathi ngoba umphakathi mawusudiniwe ke awubusakhuza ukhuzeki. Wamnenebulu kodwa lutho ukukhuluma u-anti kwaze kwakhuluma umfana wayelusa okuyena owazi yonke into eyayenzeka. Okuyena umfana wagcina ekhuluma yilo wayelusa egcekeni ngoba uyena wayazi ukuthi kahle hle yonke into yini lezi ngane zashonaphi ngoba kahle hle umphakathi into wawufuna ukuyazi wawufuna ukwazi ukuthi lezi ngane zashonaphi but umphakathi wagcina usuthola ukushaqeka nokunonda. Yazi usisi uthe mayingixoxela lento ngavele ngashwameka nami ngangazi ukuthi ngenze njani ngangazi ukuthi ngithini. Umfana wavele wamemeza sebebhaqa phela sekunzima wamemeza wathi hayi sabadla sonke siwumphakathi sabadla abantwana. Wonke umuntu wathi hayibo kanjani manje aseyasho umfana ukuthi niyabona ngoba u-anti useyaxoxa kuntombazana uthi uyabona ngoba umama usibanibani ngoba ehleze enibiza kuyimbizo zakhe kuneyinkomo ahlabe nga2 wenkomo nga5 wenkomo ezinye zenyama emsukeni zidla kusuke kukhona oyedwa owumuntu phakathi kusuke kunenyama yomuntu phakathi so sonke la endaweni sazidla lezo inyama and lezo inyama lezo yilabantu enibafunayo. Wemadoda wonke umuntu wavele wanconda wangazi nokuthi enzeni kwaNkosi kuthiwa isitulo satatazela wangazi nokuthi inkosi yenzeni yajuluka wonke umuntu wamanzi te. Oyedwa wakhuluma wathi hawu ngoba mina ngijwayele ukuya nje kulewa muzi ngifike ngidle kwathi umfana nayidla leyo nyama leyo kwathiwa awusitshele ngeprocess yonke. Uthi umfana ke thina besihamba emini sinemoto thina imoto yethu ekuyona esitshontsha ngayo izingane besifika ingane siyithathe sihambe nayo masihamba nayo u-anti kuzoba kunendlu esehlathini elukuthi nokuthi la akagcina khona izingane. Lezo izingane lezo ufike zithathwe ziyobhilidwa inyanga yakhe ebese yabuya nazo lezi izingane lezi zibuye ibulawe. Uma seyibulewe uzokwenza umsebenzi u-anti ukuze adlondlobala amandla akhe akhule. Uzokwenza umsebenzi u-anti lowo msebenzi lowo kuzohlatshwa inkomo noma inkomo endile ebese thina bafana baluse egcekeni sizoyibulala lezi izingane lezi sizihlinze inyama yakhona sihlukanise ingabe sabonakala ukuthi le eyomuntu ebese siyayithatha sihlanganise nenkomo bese iyaphekwa ifakwe lawo madombolo lawo ifakwe yonke into kuphuza utshwala kube mnandi nidle nomphakathi benidla abantu. Kwangane yakhe yokuqala yomfana eyalahleka sayidla sonke siwumphakathi. Kwangane yakhe yentombazane eyalahleka sayidla sonke siwumphakathi. Intombazane leyo yokugcina yakhe umama lo kuthiwa yabaleka yazephula namhlanje ayaziwa ukuthi yashonaphi mayizwa lezi indaba ukuthi kanti nayo ngoba umfana wathi mayisesho wathi nalowo wokugcina bese lisondele lakho ilanga lokuthi njengamanje yokwenzela umhlatshelo uzodliwa umphakathi. So the more umphakathi udla labantu ababhilidwe lo muthi walenyanga the more umphakathi udla umzimba walo muntu obhilidwe lenyanga kuthatheke inhlanhla zonke inhlanhla zabantu abadle leyo nkomo noma lowo mhlatshelo zize wonke amandla eze-anti u-anti aqhubeke abe usomabhizinisi omkhulu odumile owaziwayo endaweni.
ngiyizwa indaba. So ke intombazane leyo ukugcina kwase kusondele sekuampula ukuthi nayo insuku zayo isifika. Thiwa yanede yezwe ukuthi hawu kanti umama nami ubefuna ukuthwala ngami. Umama nami ubefuna ukungenza nje angipheke kanye nenkomo. Yakhala amaphepha intombazane. So ke inkosi yavele yangazi nokuthi yenze njani. Umphakathi wathi hayi kwaqhamuka isilimo esisodwa sathi akashiswe. Hawu niyazi ke nani umphakathi once kwamemeza nje umuntu oyedwa wamemeza wathi akashiswe. Hawu gaxithayi semthani. Bavele bamgaxithayo u-anti babemgaxithayi kwaba khona isilimo esisodwa samuthi vu ngopetrol. Masimthela ngopetrol wabevutha lapho u-anti kwabafana laba kwasinda lo yedwa ababengamtholanga ngoba naye kuthiwa waluza udaba wacela empunzini. Wabaleka wagcwala amathafa nezinkangala. Wakaziwa naye namhlanje ukuthi ukuphi. U-anti akaboshwanga ngalesenzo sakhe but ke washisa umphakathi wamshisa waze wanqonqa waba ngamathambo. Uyabona? But ke mina myself engibuza khona ukuthi kungani u-anti wayengenawo ama bodyguard ngoba wayethwele. But ke angisho ukuthi ngipromote ukuthwala ukwenza isihluko esinje but u-anti wakumele ebe nama bodyguard ngoba waye umuntu othwele. Kodwa ke indaba yami imayelana nalokho. Le bekuyisiqephu sokugcina lesi bengizonixoxela sona sika Rich Auntie. U-anti owayeyisinana enawo yonke into enezimali kanti udla abantu and akabadli yedwa abantu ubadla nomphakathi. Intombazane engixoxeleke ithe angayisho igama layo futhi angasisho isigodi sala evela khona futhi angayisho nje ukuthi ubani ngoba ayifuni kwazeka ukuthi iyona esithathe indaba zomndeni yazo ixoxela ubhuti wegameko wasevele ihlaphaza ke indaba. Mina ngiyaxoxa ke makuthiwa ngixoxe ngoba shuthi ubengixoxela ngoba ubefisa ukuthi ngilishele lolu daba lolu. So ke indaba kanjalo iphelela lapho. Ngiyabonga ke bafowethu ngesikhathi senu nibe nosuku oluhle nobusuku obuhle.